Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usinde ngokulambisa umfundo wenza ugrade 10 ogwazwe walimala ngehluku behlaselwa ngamasela. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakandonda mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Usinde kukuba umfundi owenza ugrade 10 eWaterloo Secondary ngesikhathi behlaselwa izintswela boy. Umfundi kubuye ukuthi behamba nabanye abafundi bebheke e-store ngesikhathi behlaselwa abasola abangaziwa. Ukulumela inkampani nogada reaction unit South Africa uthe abasola bangaziwa abebezivale ubuso bahlasele abafundi ngolesithathu ntambama ngakujantshi wesitimela eTemple Valley Everu Lemba. Babe sebekhipha ama-okapi bahlasela abafundi okuthe ngesikhathi bengatholi lutho babe sebehamba ngemumva kwemizuzwana babe sebejika babuya babe sebegwaza lo mfundi. Abezimo esiphuthumayo bafike ngokukhulu ukusheshsha endaweni yesigameko bafica umfundi oyedwa egwazwe emlenzeni kanye nasemhlana. Abasola babe sebegcwala amathafu emva kokugwaza lo mfundi. Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisa. Ngofisa mina ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje entathela YouTube sangiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.